Mamelani ke lapha zithandwa zami ne, angeke nginijaje mina, ngifuna nje ukwazi ukuthi kwenzakaleni selitrenda kangaka ne. Ngiqale ngawe dadewethu. Mina sisi wami, into engizokutshela yona ne, ubhuti lo sasithandana, sahlukana, ubhuti waphesheya washada, nami ngashadwa, ngiyephi emshadweni wami impela. Angazi ukuthi wayengamkhiphanga enhliziyweni yami ngoba mina lokhu ngimthanda impela. Manje sengibuye e-church, ngizothiwa ubuyile suka phesheya, umfundisi naye vele o ubeyi-guest of honor e-church, lokhu ehlezi umuntu ngishaya ngamehlo sesitshayisa, uthi kimi, "Ye, mamela-ke wena ex yami, nginemizwa nawe, ngithi kuzomela ukuthi manje goba." Ngithi ngigobe ngigobane endlini yenkosi? Umfundisi wami ngizomtshela, uthemba ukuthi umfundisi athi into egoba. Hawu, ngigoba ngigobani nangu umuntu esefake fake fake faka mina? Ngimbuze, kanti manje asinamajombo yini? Athi, "Amajombani? Siyazana mina nawe, kunini sasilala yonke le minyaka." Ngithi, "Ah, eh." Ngithi imbi lento yenzayo, yakwazi wena bhuti, imbi wena mfundisi, junior mfundisi, umbo umfundisi omkhulu khona. Mina unamanga lo nguyondela, ngithe ngifike e-church. Nguyena futhi ongiqabulileyo leyo, ungiqabulile. Ah, mina ngike ngakuqabula? Qamba amanga kangaka, ungiqabulile mina? Awunamanga shem, unamanga mnci, ngiyafunga mina ngizange shem. Umuntu engigobisa sisi, ngize ngithi kambe ma ungifaka faka faka kangaka, indoda yami izothina ungigobisa kanjena? Ayikazi ingigobise kanjena mina indoda yami. Hayi, manje oqabula omunye mbani? Ngubani oqabula omunye? Ngulo, ngulo unamanga, nguyena ongiqabulileyo futhi ngingafuni. Lapha sasuka, mina ngathi uyipulpiti kabonye ihlonipha, ngcono siye phandle, ngiyafunga, ngcono siye phandle. Wathi he, ngaphandle wangithatha, wathi asihambe-ke phandle. Mina wathi goba, ngathi ngigobe, ngigobe khona la. Wathi mina ngeke, ngathi goba mina, wena ungazuzongiqambela amanga mina. Uthe ngigobe, ah. Ungazongiqambela amanga mina, ngiyakuvuma shem. Yo, mina nginomfazi, ngishadile, usungimoshele vela khona la enkundleni zokuxhumana, ufakelani? Ah, mina yimi emfakileyo? Angimanti ngoba umvula inyawo, umvula, umvula, ungigobisa kanje, ungigobisa, ufaka ufaka yonke lento. Abengingavumelana nawe mina, ngiyafunga sisi wami, angizange ngavumelana naye lo baba, angizange mina. Inhliziyo yami ibuhlungu khathesi, umnyana wami ngasamfuni, ngizothini? Ngizoyithini? Abakithi bathini? Indaba engaka, ubhuti lo unglimazile enhliziyweni sinci. Akaphume vele, akaphume. Ah, ngithi akaphume. Mina sisi wami, ngizothini kumyeni wami? Mina kumfazi wami ngizothini? Wena ulilema wena. La, ulilema wena. Awu, mina vele ngiyamzonda lo mfana, ngazi lokuthi ngusathane. Wangifonele phesheya, ngikutshele, wangifonela mina or ngotshona umbhazi. Ah.